Inkosi ngiyabekelela ubaba nomama, ngibekelela abafundisi bonke, abazalwane bonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngimi la ngenkani nje nokumjaphisa nje uSathane, ngoba ngithe mangena la ngisangena etendeni kuhlatshelelwa, ngezwa phakathi kimi ukuthandwa uNkulunkulu Baba. Kwavuka futhi ukuthi ngifanele ukumbonga ngothanda angenzela lona, ukuthi angenzela umusa wokuvusa abantu bakhe abazofundisa mina. So kwavuka futhi ukuthi ngifundisiwe nasebranchini ukuthi ngokungabuthuli ubufakazi bami ngalokho engikwenzelwe uNkulunkulu Baba, ngikukhona ubufakazi engibuthulayo bombuso omelene nalombuso engikuwona. Ophambi kwenu uMama Ntombi Mathenjwa ebranchini yaSotho ngathi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngiyezwa ukuthi seniyangizwa. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu Baba umusa angenzela wona abangcwele kakhulu ngokungifundisa ukuthi ngizwe akusho kimi. Kuningi asifundisa khona, kuningi akukhulumile encenga ukuthi ngibuyele kuye ngilalele yena. Okunye ngikulalele ngokungaqondi ngenxa yokuthi bengizwa lokhu okukhulunywa umfundisi omphambi kwami. Uma sengingedwa ungabibikho oqhubekayo, ungabibikho okuvukayo, ngoba angikwazi ukuzwa izwi likaNkulunkulu Baba. Enhlizweni yami kuvuka ukuthi ngendlela okuyingozi ngayo ukungezwa, ngoba inkosi yethu ingumeluleki omangalisayo engihamba naye indlela yonke yokuphila kwami. So kubalulekile ukuba ngize ngiphumelele ukuthi ngimuzwe yena engihamba naye. So ngiyambonga nje kulokho engikubonile engenzela khona, ekhuluma ngimuzwa, kokunye ngingamuzwa bese ngizwa late ukuthi uNkulunkulu uBaba bekhuluma nami la. Kwenzeka ngelinye ilanga ekseni sengisukuma nje, ngisukuma ngiqeda nje ukwenza umkhuleko wokuphuma, bese ngibona kwisayibhodi ipeni lami lapho, bese kuvuka phakathi kimi ukuthi lithathe usifake esikhwameni. Ngithi cha, nginalo ipeni esikhwameni. Ngithatha isikhwama sami ngiphume ngihambe ngiye emsebenzini. Kuthi nje kungakashayi ngisho 9 qhamuka umphathi wami useyaphuthuma uyahamba ulate emeeting, nathi Ntombi ngicela ipeni. Ngithathe lona leli lami lokugcina ngimnike, ngisale ngingesena peni. Kuvuke ngaphakathi kwami kushiwo kwathi wathatha ipeni, angangafuna ukulalela. uJesu Kristu uyinkosi. So ngabuka ukuthi uNkulunkulu Baba wethu uyasisiza, kodwa thina indaba ingakuthini. Ngelinye ilanga sengihlelile ukuthi kade ngagcina ekhaya, kusekhona ubaba okukhona ekhaya kithi la ngizalwa khona. Ngithe ingane hayi sizohamba kule weekend siyobabona. Ubaba vela memezela umkhosi sizikulo ka 14 days sizoya ePhasikeni. Hayi bese ngibona ukuthi hayi uNkulunkulu Baba akavuma asikwazi ukuya phakathi kwabantu sisemkhosini, ngani zama sezukuya. Hayi ngithule kusenjalo ngizwe ukuthi khona usisi wami ozoya ekhaya, naye usuka kwakhe la isuka khona. Bese ethi inhliziyo yami angibhaka amakheke ngiphathisele ubaba. Ngibhizi vele ngiyabhaka, bekuvele ngibhaka. Bese ngithi hayi awuthi ngibhaka bemaningi ngizophathisela ubaba amakheke. Ngisathi naleyo bhizi kuvuke futhi phakathi kimi ukuthi uyazi yini ukuthi kuyokwenziwa. Bese ngithi futhi kulungile angivele ngiwayeke ngoba ngempela ngazi kuyokwenziwa. Emva kwesikhathi sengiyezwa ukuthi njengoba ehamba kuyokwenziwa nje impela, kuyodunyiswa abanye uNkulunkulu, kuyomiswa amanye ama-altari mina engimelene nawo, obekuzothi ongibonayo ngiqhamuka, ngoba ngizobonwa nawo kude ukuthi ngikhona. Angifani nomuntu ozokwehla esitobhini angene, uzobona ukuthi Nkosi yami kufike nalo okusho ukuthi inkulu impela lento eyenziwa kuleli ekhaya noma ibalekile. Bese ngihlanganyela entweni engingayazi. Ngamdumisa kakhulu uNkulunkulu Baba, ngabuka uthando ukuthi uyasithanda. Ngase ngiba buhlungu ukuthi inkosi angilaleli. Uyangithanda, uyakhuluma, kodwa angilaleli. Ezinye izinto eziningi ngibona sekudlulile bekuNkulunkulu. So ngiyambonga kulokho engibona ukuthi ngilaleli, ngimnxusa ukuthi angisize ngokulalela, kodwa kakhulu ngibonga uthando angithanda ngalo. Uyasithanda uNkulunkulu Baba, uJesu Kristu uyinkosi.